Nolwazi. Uphi uSipho? Usegadini malume uyalima. Cela ungibizele yena kunento ebalulekile engifuna ukuyikhuluma nani. Ntombi ngana ntombi omukelekele la ekhaya. Sipho, uyakubiza malume. Malume Zweli, unolwazi uthi uyangibiza. Okay. Nolwazi, hlala phansi. Khona udaba ofuna ukukhuluma nani. Ewe malume. Thokoza baba. Thokoza baba, siyakwazi ukukusiza la ekhaya. Yebo baba. Ayi. Nabantu abangiyalelile bengithi ngizoduka eyi ngoba sengifikile ayi nosizo shuthi ngizoluthola eyi. Lolo khombisela ekhaya make ukukhombise ngoba adi vele kagobanyawo la kagobuhlanya make sitawukwati kukusida la ekhaya njengoba sowufikile make sicela ukuthi ugibede lithemba emahlombe akho nathi sitakwethwala. Make kubeke ngami ngabe angikuva nje lento likhuluma ke ngiqale ngikwedlule lecala ngike ngithole ingcikithi kahle kahle lengiyona sithi ngayo la ekhaya uyangiva kahle make. Yebo. Kude sikuside ka master kwati kwendlula la emoyeni make bengicela ungibekele noma ngabe namashumi lasihlanu make. Bashana bami, ngicabanga ukuthi ngihambe nginishiye kulo muzi ngiyohlala eflethini. Kodwa malume ngikubona kuwumqondo oright lokho. Uma ngabe uhamba sina sosala nobani ekhaya? Akuve kube sengihamba ulomphela. Ngizabuya ngama-weekend noma kukhona enishoda ngakho ngizonithumela imali. Ayi malume ndiyakuva kodwa andiyiboni iyingqondo ebhalileyo le nto ithethayo cause umakhulu akuzontsuku ezingaphi eswelekile and wena sowuthetha ngokuyohlala eflethini. Mina malume kube kuthiwa benguwena nje bengizothatha le mali le khona esandokuphumela ngizama ukuthi ngi-extend umuzi zilungise lana wenze nezinye izinto ezishodayo. Kuningi ekusamele ukulungise kunokuthi uhambe uhlale eflethini. Angikuboni kumqondo omuhle lokho. Bashana, sengathi nikhuluma kakhulu manje. Lokho esengikucabangile ngizokwenza ngeke ngishayele umthetho yinina. Kodwa mina malume Zweli kube kuthiwa benguwena bengeke ngingami ngelo yakhona. Bengizoshisa impepho ngibonge emadlozini ngale mali ephumelile. Ukhohlwe uyohlala emadolobheni le. Ngoba ngiyazi ukuthi laphana uzofike uphike namantombazane. Thokoza baba. Kulela ngiphuphuzelelana make. Sikubonga thina make, kubonga thina basemahlosini. Awu, sika ngiqemba sika ngiqemba sika make. Buka. Awu hlosi nomshayela hlosi khanyisela nangu sisi lapha phambi kwethu. Smart ukuthi utengani kodwa kuyawubonakala. Niyadile bokhemba. Ntombazana. Yebo. Kunjani ntombi? Hayi siyaphila baba. Khona bakuphile ntombazana kodwa mina hayi khona ngiva ukuthi uphila mbamba yini. Ngoba mina njengoba ngichitha lamathambo lapha phambi kwami angitshela letinye tinto mntwanami uyangiva. Yebo. Kuthiwa la kimi angikuthathe ngikubisele emva ekhaya kini uyangiva ntombi. Yebo. Mangufaka ekhaya ngikunikete into lengaze ngithi mina ingumndeni kodwa lengaze ngithi mina ibantwana uyangiva. Yebo. Ngoba kuthiwa mina ngabe ngikunika lendzaba yebantwana kahle ngoba phela wena kuthiwa mina ngabe ngikunika abantwana ngoba unabo vele. Yebo baba yebo. Ah kuthiwa mina ngabe ngiyabathatha labantwana bakho ngiyabakhalisa kwabantu lengathi ngithi mina hayi khona kunenkinga lengathi ngithi mina isimo sekudla noma indlala emva ekhaya kubantu abakho uyangiva. Yebo baba. Kuthiwa mina wena sisi ngabe ngiyakukhipha kwala phakathi emakhosini mangibuta ukuthi ngikhipha kanjani ngoba kuthiwa ngikuthathe ngikufumbe emva kuba Ayi ngiyawezwa amathambo athini makhosi kodwa kule game hayi angizelanga lokho makhosi ngize ngokunye la. Lento yonke eniyikhulumayo fanele baniyitsheli mina nitshela uma wenu. Lo wahamba wanishiya wayehamba uyondinda. Kodwa ke njengosisho kanje ngeke sikwazi thina uba sekudeni. Hamba nje uyaphi uyakhona kodwa into endirhalela uba yazi mna kukuba isikhuni sibuya nomkhwezeli. Ngenye imini uzawubuya apha sowugula okanye sewunengxaki sowudinga uncedo lwethu njengangoku ufuna ukusishiya thina uba mashiyeke nendlala apha. Bashana bami, lokho sengikushilo ngikushilo. Angizokuphikiswa yinina ngiyahamba. Mntwanami kuyevakala ute ngalokunye. Yebo. Kusho ukuthi mina kahle kahle ngamele mina ngabe ngiyakusita hayi ukuthi ngabe ngiyakuhlolela. Yebo thokoza makhosi thokoza. Siyabonga maka edlotini sikusita ngani ke ntombi yami sikwadi phela kukhwanya sibuke nathi ukuthi sikusita ngani. Manje makhosi ngize ngomyeni wami la. Umyeni wami lapha endlini akezwa mshini. Bongangisiza nje ngamakhamba akho ukuthi ngimdonse ngekhala ngifuna ezwe mina. Bayanqaba labo sika lokemba sika lomthakathi bathi mina ngabe ngithatha le mali lote ngayo la ekhaya wena ngiyibuyisele emva ekhaya kulesililo lesingaka lesisemva ekhaya uyangiva nje. Hawu makhosi. Kodwa mntwanami ngiyakuva kodwa angiboni isidingo sikhona sokuthi ngingakusida mina ngoba mntwanami isizathu lesingenta ukuthi ngikutshele le nto leyo kungoba nangisika lo nkemba sika lo mthakathi mangimbuta ukuthi kwantekani uyala ugubhela induku phansi uthi ngeke ngikwadi kukusida ngoba emva ekhaya kunalesililo lekumele siyosincanza bayakhala abantwana. Uzongisiza noma awuzukungisiza ngithatha imali yami la ngiphume ngihambe ngiyofuna usizo kwenye indawo. Lalela mntwanami, njengoba ngisakutekele ukuthi kwentekani mntwanami, njengoba ngithi ngengikwadi kukusida vele ngengikwadi masenqabile idloti. Lalile lalile mntwanami, angiboni isidingo sokuhlukumeta ngidabe ngephula imithetho yebantu labangibeka kulo msebenzi. Uyangiva mntwanami, bawubona ukuthi kuyakwasinza lokho. Ungangendlela mntwanami, ngakunika lawo masentanyana lo wabekela phasi mntwanami, ungendlela nawo. Lalile mntwanami, nama yikho into lengayenta. We ah, angihlala isikhathi sami. Indaba yenyanga ebhedayo lethi imali yami. Imali ngihambe. No, ah, hayi. Shonelwa ilanga libele umsangani. Sala. Mntwanami. Mntwanami. Dlota leyivumele le nto leyo mntwanami. Utawulimala kabi. Utawuhlangana tingcinamba mntwanami, tingcikitsi ongeke ukwati kutisulwa lamhlabeni mntwanami. Kusemhlabeni la kunetinkinga takhona. Shesha. Mtase ima ima. Bashana bami, siphi isikhwama semali ade sila? Hey, Cindy, oh. So last night I went to Florida with my other friend. Wangishiya. No, oh, it was unplanned, yabo. So okay, we're chilling there, we're drinking a Cuban. Isikhwama hayi asazi. Usazi. Bashana bami, nisho ukuthi isikhwama anisazi kade sila? Hayi mina mali mzweli, isikhwama sakho angisazi. Nolwazi, ngabe uke wasibona isikhwama samali mzweli? Ah, ah, ngabe ndiyaxoka mntasekhaya. Mna bendiklina apha mos imini yonke khange ndibone isikhwama, mhlawumbi ndisibonile uba besikhona. Bashana bami, ngichaza ukuthi lesikhwama kusekhona omatindana basithatha. So uyafika lo mfana, oh yes. Akamuhle. I can even show you the pictures. Akamuhle, but then there's this something nyana ngaye because his attire ugqoke kahle, yabo nje into ayigqokile yabo ukuthi ziyabiza nje. Lalela mngani, uma engamuhle as long as unemali. Wenzani ke vele empilweni yena lo guy wakho usumtholile omusha? Ulalela-ke phela mntakwethu. Uphunyelwe izimali. Ye wena, ngisemalini kutshela, yazi ngisemalini. Ubani othatha isikhwama sami? Siphi isikhwama sami? Ubani othatha isikhwama sami? Ngifuna isikhwama sami. Thatha. Thatha. Letha isikhwama sami. Thatha. Isale letha isale. Nokukhohlakala kwenu. Nikhohlakele kakhulu. Oh, so wenza njani with my other friends ngihleli etafuleni wagcwalisa itafula wema lagcwala nje mntakwethu base ngimbukisisa kahle ngithi lo muntu wenzani useyasho phela ukuthi uphunyelwe imali. Nomuzi kagogo wazo vele useshonile. Akasale. Lapho-ke oh, uthe nje uyeza la ekhaya ufuna ukuzongibona mntakwethu. Umtshela afike o. Yazi akafiki. Sidle imali oh. Inyoni. Phela izophela la. Awu, phela izophela. Hawe ma. Hayi uzongithola kahle yabona lena-ke ngiyayilwela ngikhathele amantombazana kule ndawo ngiyayilwela ngempela le yabona nje unonke ngeke aze ayilokothe ngeke aze hawu ayidlali-ke leya ntombazane ngiyitshele mina amadoda abantu hawu neyakho ihambile ihambile ngiyakutshela. Awu wentombi zonke, ake siyeke ezamadoda o. Thini ngale ndaba kaNolwazi noSipho kodwa? Ngiyokucela ukudla nje ekhaya zonke insuku. Azoyiqala-ke indaba mngani wami. Yabona labo bobabili amphathi kuNolwazi uvele efike ekuseni. Ekuseni singakabi ngisho ukuvuka. Funa itiye sisi kuyacaca nje kukho okunye asuke efikele ekuseni ekhaya. Hayibo, Sipho mntanami indaba. Indaba. Sesa nami. Intoni? Akukho umuntu osalile izolo. Yafa kulamba sengisengabe ngenayo isisu. Awukho phezulu kodwa khona into ongayityo kangoko, khona into endikuphatheleyo. Usuke sofuna itiye nje sisi ayikho enye into akasuke efikele ekhaya ekuseni. Okungixakayo nalo malume wabo lo uZwedi. Waphila izimali bohamba le kulikabhanana. We oh, singaphika nendaba zabantu sisi. Ngashona ilanga singaphikile. Sasa emgqomeni kaNxumalo uphakelwe izinja. Yasekhaya. Ngithathephi? Ngiyabonga. Ngithanda sesami yeso. Thanda. Ngiyabonga. Isasanga sabazali bami ngiyabazi. Always wear the correct safety equipment. Always carry when looking upright. Do not keep loose Mademoiselle. Always ensure Mademoiselle. machine is switched off Madame, at all please. contact. Ignore when leaving the forklift. Always park the Mademoiselle. forklift in the never park Me, on a put it on. paving or ramp. Never park within 2 meters of Nanka railway amanzi. line. Do not allow people Nanka to amanzi. ride on the forklift. Always ensure that you are using the correct forklift. Special its function never walk about people. Never allow people Nxa to semane ngizoba right. or load Ungamshela. loads. Never pick up loads greater than the forklift rated capacity. All drugs or any medicine when operating a forklift truck or any other heavy machinery. Kanti bayazi nini ekuseni? Ngama-11. Yho, Thixo. Thina sobhala ekuseni ngo-8 siphinde sibhale nango-12. Cha, sobhala ngo-8 siphinde sibhale nango-12. Cabanga ubhala abantu bawu-2. Loo nto leyo thina sizobhala ngo-3. Yho, and kulate kufanele ucingeke sobuya nini xeda amaxesha apha ekhaya. Hayi, ngiyafuna ukulala manje. Angidine nalo thisha le mess leso ibhale ekuseni. Azi ngiyacabangana nolwazi ngicabanga into kade uyishemeni ukuthi ufuna ukuhamba uyozama amatoho leke lukabhanana. Hayi mfana sengiyasibona isidingo sokuthi uhambe manje sisi wami. Oh wow, ndiyavuya bhuti yazi uba sowude wabuyela engqondweni zakho. Hayi kumele uhambe mntasekhaya. Mntase. Mntakamama. And ayikho ke sana enye indlela tsho, ayikho kaloku enye into esingayenza. Cishe malume. Cela ucishe bandla kancane ugesi. Bashana kodwa niyangihlupha. Ngibona ngigula. Nolwazi. Engifisa ukwazi kuyi-one ukuthi lo oya khona wenze sure ukuthi ufike uziphatha kahle, kodwa wenze sure ukuthi umsebenzi owenzayo umsebenzi o-right, ongeke uze ukhiphe igazi, ongeke futhi uze udayisa ngomzimba wona ukuthi wenzela mina noma lo mzweli ukuthi sithole imali. Iloko kuphela engifisa ukuthi ukwenze. Hayi khululeka futhi, ngekhe ndiyenze into ezokwenza uba uphoxakale nomalume. Kodwa ke nawe ndizawucela ukuba uhlale nje umalume umgadile kumbona nawe uba kaphilanga. Umnakekele ngalo lonke ixesha. Nam xa ndifika le kwelikabhanana ndizawufika ndimthumelele imali xa sendiwutholele umsebenzi. Okay ke sisi wami, ngicabanga ukuthi ngihambe noma lo mzweli angazabe nenkinga laphana ngoba akaphilanga. Amateksi uzowathola, uzongifonela ungitshele ukuthi uhambe kanjani. Okay, enkosi. Ngiyakuthanda yezwa. Ngiyakuthanda nami. Enkosi bhuti. Ngizokukhumbula yezwa. Nami ngizokukhumbula futhi. Usiphathe kahle leya khona. Ngileka ngikuthembisa. Ungakwenzi okuwrong. Ube right sisi wami. Abantu balapha banamanyala. Indlu seliphezu kwenye indlu, indlu seliphezu kwenye indlu, enye into eliphezu kwenye. Hayi, hayi, mina ngeke ngikwazi. Indawo enjani lethisa? Bengafuni ukubuya beThekwini. Umama wazala kweTheku akafuni ukubuya. Ubona ubukhazikhazi, indlu igibele phezu kwenye mntakabawo nami soze nagoduka. Come in. Hello, can I help you? Sir. MC Boss. What you want? Eyi Kwanda, kodwa ungithuselani mnganami? Sir, me looking a job. Sorry boy, ukuthi ngikuthusile. Yini namhlanje ungenangani esikoleni, awuzwa? Eyi Kwanda, kusakude mhla sembuso ngibone ngesikoleni. Okwamanje angikho right, ngigulele umalume Zweli la ngaphakathi. Usisi wami uNolwazi amukho futhi uhambele usoza ngamatoho ngala kwelikabhanana. Looking the job. Yes, me looking a job. You got the matric. Ngiyayizwa Sipho into oyishoyo mfethu, yabo. And soqala ukudabukisa lento yakho. Kona mfethu ngisakuthola nje ukuya ngasethunjini. Me, matric. Awusho Sipho mfethu. Umalume uzobe ubuye nini mfethu? I need supporting to get the matric, and then we need somebody that is finishing the matric and bring it here. Not you, because you're never finishing the matric. Hayi, ubuye nini umalume Zweli? Ubuye ngolwesine. Ubuye ngolwesine lapho segulani, kodwa uma ufuna ukumbona ungambona, ula ngaphakathi endlini. Okay, ayikho inkinga mfethu, asambeni nje. Nami sengiyafisa umbona mfethu. Uma uyagula mfethu. But sir, I need a job, even for sweeping the floor. I can even wash your shoes. No. I got no job. No. Please, You can sir. go. No. Sir, please. I got no job for you. Please, sir. Please, no. I got no sweeping for job. No. Sir, please. Go, go, go. Sir. Go out. Go. Nangoke le ndlini Kwanda, singene ngaphakathi. Malume Zweli, indaba ikaphuma nje. So wamenzela wena ukudla mfethu. Ngingamenzela, kodwa vele Awukwathi inhlungu. Awu, awashana. Kubi mfethu, ekhaya kubi ngempela mfethu, angisazi usebenza ukubona nje yena mpela engiyiphilayo le. Noma ngathiwa ngifuna ukuyaphi, kufanele ngihleze ngiseduze kwakhe. Uyagula serious, and angisazi useyiphi indlela ekumele ngenze ngayo. Esibhedlela mfethu ubona Sipho sokwamdlulisela kusona mfethu, uzawathola ukusizakala yabo. Eyi mfethu, asikho isibhedlela, asikho esengingaya kusona. Ngixakile bro wami mfethu. Ingakho mfethu ungakhoni ukuya esikoleni nje, uzobhekana nesimo esinje. Malume Zweli, uzoba right. Yes. Yebo. Uzoba right. Hayi, nawe ufuna uqinisa emkhulekweni mfethu, yabo. Ngicela ningithandazele mjana. Mhlawumbe ngizolulama. Ngiyacela ngithandazele. Ngicela. Vala amehlo. Emagameni amathathu kaYise noDana noMoya. uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu nothando. Ngicela usize Jehova Nkosi, ubheke lesimo esibhekene noSipho uNkulunkulu. Usize uNkulunkulu umalume wakhe abe ngcono, alulame kulesimo akusona Jehova. Umsize Nkosi, uNkulunkulu namandla, uhlise Jehova Nkosi, uMoya oNgcwele Nkosi, alulame Jehova. Suse Jehova phambi kwabuso baSipho Nkosi amadimoni Nkosi nakuduze kamalume wakhe. uNkulunkulu namandla, ngiyacela Jehova Nkosi kuze kuphakade. Amen. Amen. uNkulunkulu uzokusiza mfethu, yabo. Kodwa mfethu nangu umuntu ekufanele ngimblame, umalume wakho mfethu. Angisho ukuthi ngubani akuselele phansi, yabo. Lento awenza namalume wrong. Ushaya ingane, uhlukumeza ingane, ushiya ingane ezodwa la, ucabanga ukuthi sizodlala. Uhamba uyogebhida, buka manje unjani. Zama wena Sipho mfethu, nimise kodokotela, hambe ucheck igazi. Mhlawumbe une-HIV nje umalume. Hey bo. Kanjani la? Yebo, ngicela ukulift. Okay, ngiyabona. Kankara, uyayibona le moto engathi izodala inkinga la? Ayizomele siyilandelele kancane bafethu. Siphose ngalo mgwaqo. Yes, kwenzakalani? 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 Sami. Hamba baba, hamba baba, hamba baba, hamba baba. Asishe baba, phuthuma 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 phuthuma. Wena uswabe inyoni nampela. Hayibo ngishayele. Hayibo. Yini manje? Yini ma kwenzakalani manje wakho mfethu? Malimzweni. Sini manje lento yakho mfethu. Malume Sipho. Malimzweni. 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 Kwenda besigijima ufuna usizo ngamakhelwane. Malimzweni. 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 Malume. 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 Hayi bengabe ukuthi awuthandi mfethu, ayikho nami into engizonda. Bekuthi awuthandi ngisiza, yeke ngeke ngijikele impilo yami nawe uphile impilo yakho mfethu. Usho phela evasithi kuhamba kanjani? Kona kuhamba kahle ma. Ukuthi nje angazi ukuthi ama-results azohamba kanjani ma. Ngithembe mntana nami uyayimisela phela wena imisele nje ngiyaye ngikubone noma uvakashile. Ya ngithi kuyi nje uvakashile kodwa ulibala incwadi awuhlali nanami la endlini. Phela ubaba uyakhokha. Imali ekhokhayo nje lapha ayibo yini ngempela kufanele uyimisele. Baba usuqedile into obuyenza? Hayi sengiqedile mama. Angazi mhlawumbe khona bengingasengifisa ukungiphathisa kona. Ngiyindlela. Shoda ngezinkwa baba la ekhaya ungiphathelene into emnandi kade nje baba wagcina ukungispoil ungithengele uchocolate nje. Ave niyithanda into ezimnandi. Sizakuphathela uchocolate futhi manje kodwa hayi inkinga mama ngiphathele. Ey nina mani ubaba yazi nenkinga kabi. Nivele nicabanga izinto ezimnandi mina nje ngigugelwe kabuhlungu kabi. Kodwa nje kahle kahle baba into ebalulekile. Ngicela ungiphathele ama cosmetics. Hayi ngicabanga ukuthi into engeyona inkinga leyo mntana mama ama cosmetics into esengijwayele ngiyakwazi futhi nokuthi ugcobani. Into easy leyo ngikuphathela nawo chocolate. Angizonibona ngani zami. Ahambe kahle ke baba. Okay. Vula, kuyalunga baba. Hey, ngani zami sengihambe ngabuya. Awusho baba. Oh. Ubani lo sifikela naye? Nkosikazi. Hey, lo mfana lo ngitholane naye nje endleleni uye wangisiza. Bengilahlekelwe uwallet. Kodwa ke okuningi usungakuzwa nje ngaye uzokuchazela. Mina manguSipho wakafako isibongo. Ngiphuma khona la eMpazazane. Ngicela ubaba ukuthi angisize okwamanje nje angisashotela indawo yokuhlala. Ngathi akangihlalise kancane la kwakhe. Ngizobe ngifuna indawo engizokwazi ukuthi ngihlale kuyona eqondile. Awusho baba, bese uhlulwa nje ukuthatha ucingo ungifonele baba. Usho ukuthi kunomuntu oza naye la ekhaya. Usuthatha inqumo nje baba manje wedwa ungasangitshelanga mina. Hayi baba, iqiniso alisekho emhlabeni. Hayi inkosi impela, hayi ngeke. Oh, ayi shame ngeke. Le nto iyanuka ngisho unocela ubuka into eyigqokile, hayi ngeke soba namakhizane la ekhaya ma wehungeke. Hayi ngeke ngikwazi. Iyayihwabha nje. Hayi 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 hayi. Into egqokile ibhozi emnyango ibonile. Umuntu emekusizile ngeke ukwazi ukumphoxa. Ungisizile lo mfana, ngayizwa indaba yakhe futhi ukuthi kwenzekani njengoba elana nje ulala endle emgwaqweni. Ngicela sizwelane naye bandla. Bengicela ke sithi nje ukuhleba sobabili please, ungadini. Ngizoke ngizwe kahle-ke namhlanje. Ngiyabuya. Ngizozwa kahle. Hayi ngeke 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 kuyanuka nje phela wena. Nkosikazi, angisakwazanga ngisho ukuthi asambe siye ekameleni soxoxela khona ngoba ngithanda ukuthi kuphoxeke umuntu. Ngicabanga ukuthi wena uzwelana nami ey'nkingeni zami enginazo. Cha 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 baba, ngeke kulunge. Ngeke kulunge kavele usuke nomuntu nje umthatha umzomfaka endlini. Siphephile thina baba phela. Uyambona lo muntu ukuthi ulala emgwaqweni. Thina soba yini sinengane? Cha baba ngeke awuzange uyicabange ngempela lento oyenzile. Awuyicabanganga nje iqiniso baba, kufanele ulimele uyindoda. Awuyicabanganga. Hayi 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 baba Ngicela ungangincengi baba. Usuqala ukungenza ukuthi manje ngize ngithole ngikwesinye isimo. Hayi baba hayi. Angithandi ukuthi Angizwa nje. Angizwa ngempela. No, okubalulekile kunye. Ngicabanga ukuthi nini ikhanda lale ekhaya. Uyilona baba ngiphiki kodwa phela kunento nawubuye ube wrong umuntu wey hayi. Mangabe ngiyikhanda ke lekhaya. Konke engikushoyo ukuzwa ngami zokwenza futhi. Okay baba kulungile, kulungile baba, kulungile. Baba ngicela uhlukane ngempela nokulanda bonke osikhotheni laba emgwaqweni usilethela bona. Ngiyavuma ngoba phela ayisekho into engizoyenza. Ususithathile wona isinqumo kodwa nje hlukana baba. Asiphephile sinengane manje. Hayi. Qale ekugcinile. Into zakho nje eyibhedayo baba. Hayi. Sengixoxile noma wakho. Ngikuthanda kabi. Angifisi ukubona uphuma kulayini wenhlonipho mntanami. Mfethu yazi ngabona kungcono uma kushona uma ukuthi ngivesane ngiziphilele le mpilo yabo ngoba yayingekho enye indlela engangingahlanganisa ngayo mfethu. Okay, mfethu nami ngiyabona impela ayikho enye indlela engizenza ngayo. Uzagcina ngiphoqile ukuthi kujoyine bra wami ngobani ngidosa kanzima nje manje. Kumbe kusasa siyakushow yaluwe. Hayi saya kinini ishow yakhe. Hayi singumhla ka5 ishow yakhe. Futhi sasenze set eblind yabo khona soperforma kuyona. Le beat mfethu blind blind. Awu ithathaphi manje le beat? Uma umjide mfethu yabo le beat ya ayifana ya. Yes sona Guluva sithini? Sithini? Abo le mpatha ithi yesikuwena mfethu. Xa udalani mfethu uphusha ba kanje mfethu sithini manje ngawona lo? Lalela la ngazongijwayela amasimba wena yes ngazongijwayela amasimba. Yini manje le? Subuye lo mqondo bekuqhumise ngempama manje. Ngizokubona ntambama mfethu. Yabla. Oh, ngiyaxolisa mfethu. Siyazwa baba kodwa nje eish ayi ngeke. Eba lento ethi kulapha indlu yonke ayi ngeke kulungile kodwa. Ngicela ukuthi mfana wami sihambe ngiyokukhombisa igumbi la uzolala khona. Ilona-ke ndodana ikamelo lakho lelo ozolala kulona. Awunganaki into eningi mfana wami la ekamelweni. Indawo nje ngiye ngilalise kuyona iy'vakashi nomakhelwane uma befikelwe benemisebenzi beney'vakashi kuyenzeka acele ngimlalisele abantu la. It's just indawo nje ekhululekile, ukhululeke yezwa mfana wami. Okay baba, ayikho inkinga. Ngiyabonga unko. uNkulunkulu engathi angakubusisa. Kona konke usunginikeze kona. Mina nje kusho kukhulu empilweni yami baba. Ngiyabonga, bonga mina mfana wami ukuthi ukwazile ukuba usizo kumina, nami fanele ngibe usizo kuwena. Majita kulimaze kanje kanti mfethu. Uyajwayela ulushiya ish. Hey hey hey. Hala. Dalekeni. Oba lapho. Hayi uyacela mfethu. Mfethu ivaro leyo ringayo. Awakuphi lamajita begqokeni? Alright, khululeka ngizokuthinta manje. Sure. Mfethu, mfethu. Hola, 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 hola. Sibafesa athi kumthu ngishaya ngathi ghost sibova nimbona? Hey. Hey ndoda, ufika sakugijima wenze njani? Mfethu hey. Kade sivele kuyosebenza omunye umjida kabi kabi lapha hey esebhedile. Umjida yini bebheda wenzani? Wenzani kahle kahle? Esimhlaba simhliphisa, simgcwasela, sijwayele abafana abancane. Nimsukela? Ya mfethu yazini lezi ntwana lezi zikhule ezincane la manje seyibuyela umqondo sezibotha izingcono la elokishini. Yazi wena mfethu ngihlela ngiyacabanga yabo. Le ndaba kulokhu sibambana nenkunzi wena mfethu ayingeke. Vele uyeke uyihlehlele le ndaba le yenkunzi yabo leyo nto. Ingcono le kubamba imoto yabo leyo nto ngoba sithola imali elayithile laphana yabo. Hayi indaba siphuce nabafoni nabantu amafoni yabo le nto hayi into engasile le yabo. I-right la emotweni. Into ekahle le. Cabanga njani? Wazwa nomcabango omuhle yabo. Hey umjida mebheda thina somphola ikhanda mfethu. Hayi indaba ukusineka. Yabona guys, namhlanje siyosebenza asili kuyodlala laphana ngithi. Amen. Oyimfry namhlanje okumele nje sibuye neprofit ebonakalayo nje namhlanje. Oh lethi nje faka begcwale bafethu ngeke. Mina nje ngifuna noma u3. Alale la. 3 blocks ngidlala nezingane. Angeke obviously namhlanje siyanqoba lesihlala babhesa agcwele. Shona khona obvious sambeni. Sibangeke. Hayi, bekhiwa. No, seniyasebenza? Yes, siyosebenza isikhathi sesishayile. Hayi, phuthumani, phuthumani, phuthumani. Ningibuyele nemali ebhekile. Bengizocela ukukhuluma nawe bandla boss. Khona okusile ufuna ungitshela wona. Sho boss khona engifuna ukutshela kona. Ya, ukhuluma ushesheke ngoba lezi ngane iphumile ziyokwenza imali nona ubhizi la nami angikwazi ukuthi ufuna ukuthini. Khuluma usheshe. I don't have a whole day here. Kahle kahle boss. Eish, kambe ngizoyiqala kanjani le nto? Kunosisi wami ofikile olapha ekhaya. So bengingathanda ukuthi ngimfake la kwi-scheme sethu, ngimjoyinise la kuthina. Noma engekho perfect yena kodwa sizompheka. Oh, ngiyakuzwa. Uzofika nini ngala? No boss, bengifuna ukuthi ngiqale ngikhulume nawe kuqala mayelana naye, then uma ukuthi siyakhuluma siyazwana nawe bese ngiyamletha-ke ngizokukhombisa yena. Umbone ukuthi uyafitha yini la kule scheme sethu. Hayi kulungile, ngiyakuzwa, awuhambe ungikhandela imali. Hey, isikhathi siyahamba manje. Hey, ima. Kade ngithe Chanel. Buka nje nala ngcolile. Buka, buka. Yini umsebenzi wakho wantwana la ekhaya? Uzela ukudla nje uyadla uyadla. Hayibo. Hayi, kahleni. Buka, buka, buka. Awuqale phansi uyoshanela la. Qala, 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 qaleni uyoshanela. Qala. Shesha, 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 shesha. Hamba. Hawu. Ngiyabuya ngizobheka ukuthi ku-right yini la. Kanti yini ufundiswe? Yini ofundiswe yona wena ufundiswe? Shanela la, Chanel. Chanela. Habe, ufuna ukuphenduka kuyeni bakufundisa ukuphenduka. Hawu nomhlola wami. Chanel, musungibuka Chanela la. Makoti uNosihle. Unosihle wenzeni? Chanela wena uyadla la ekhaya ubaba uyasebenza usebenzela wena uyakufika. Chanela la. Kodwa uNosihle uhleli ngale ku-TV nakenzi lutho. Lalela, ngizofaka impama futhi ngizophinda ngikutshela. Buka uma screw uzobona. Ayikho nje into eyibubithekayo. Chanela la, Chanela. La, yey wemfana. Angeke udle ntambama ngikutshela, ngeke ukuthole ukudla. Ngizopheka amasalada ngeke uwadle. Baba Chanel la ngeke udle. Yaxolisa ma. Chanel. Ho. Nangizodlala ingane bo. Ho, ngihlola yini? Bona ugoloza wena le ngikutshela ukuthi yenza into. Ngeke udle, sodla la endlini wena uhambe uyodla nezinja lapha emnyango. Yabo izinja ayidlani, nawe uzodla nazo. Chanel. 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 Yes. Good boy. Yes. Kodwa ma bengithi ngizoshanela nje lapho. Chanela, Chanela wena, Chanela. Thula, Chanela la. Unos wenze. Chanela wena. Ngiyangihlukumeza kodwa wena ungayi ingane yakho. Hlangana kuba uyiyona ingane yami nokuyiyona ingane yami. Chanela la phansi. Into enzayo ayikho right. Ngiyalibeka, nawe uyalibeka. Imfundiso yabazali bakho le, abazali bakho abakufundise lo rubbish. Ama ngishayelani? Abazali bakho Chanel, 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 me, Chanel. Chanel, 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 rubbish. Buya man, buya. Chanel, Chanel, la. Ngane ngikholose, wena wasokulekelela. Chanel, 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 man. Bo. Oh, uzongilekelela. Chanel, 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 Chanel. Chanel, ngeke uzongadli mfana wami ngiyakutshela. Chanel, ngitholile ubaba akekho. Ma, yini? Kungcono kushanele mina. Ngobani? Lokhu kudla okuzodliwa yimina kunikezele. Seku-right manje. Ma ngoba ubaba engekho wenza kanje. Ngeke ma. Uzosuka ngene la. Uya wena mfana uzoshanela ma. Ngeke. Ngeke uzumbone izulu mama nje ngeke. Suka anandaba. Hawu lo uyadla la naye uyadla. Mangcono kube mina. Akwazi wena ukuthi inkinga nawe wenza. Iyelephi inkinga yakho? Ngeke ma. Ulimele lento leti iyadla seyifida la ekhaya. Ifike izacile leti ihwabha la ekhaya ikhwehlela isenza yonke imali. Qhama phela lokho emahamba naye oh la ngashisa kanje. Hey osiphuma ngala ngenzansi endlini kaMlu ngase ngifica usisi lo lapha endlini yakhe. Manje uyangichazela isitori sakhe ukuthi ufuna umsebenzi. Maye bengicabanga ukuthi ngimfake lo msebenzi lo wesisiwenzayo nganoma uzovuma yini ubhuti lo umsebenzi layo. Siphazamisa ngicabanga ukuphuma hlapeni ngamfaka esikhaleni sami kodwa angibozi lo mkhalo angalunga ngesipaniseso oh iboss izothi nje kona. Isikole ngiyafeyila oh ngeke mina ngiyakalo msebenzi futhi uyabheda nemali ayikho nasekhaya kuyalanjwa. Ye ushiyelani? Thatha wash. Washa mfana, washa, washa, washa. Cha, hayi osingiba. Hayibo, uyabona emakhwapheni, uyabo? Uyabona emakhwapheni bra, washa wena, ngadlala wena. Man, ngiwashile nje mina. Hlala la, washa, washa, washa. Musungibuka. Washa la. Hey, uma ukuthi usudecide ukuthi uyeke umzimba wakho lona vele is not like isisebenza ngoba siphoqiwe, siyayisebenzela thina. Uboss akakhombi umuntu ukuthi akawusebenza ngenkani. Uma usufuna ukuyeka, ey, nawe ichoice yakho leyo. Ngiyacathi ucabange kahle, uhlale phansi wacabanga. Nami kodwa ngeside lami bese ngicabanga ukuya. Manje inkinga ilosisi lo fikayo. Washa manje, usipho wena. Akekho ubaba. Uhambile, akekho. Uhambile namhlanje, washa. Habe. Musukubuka, musukubuka mfana. Washa lana. Hawu. Nawu umhlola bo. Shesha. Shesha. Ngifuna zome njalo lezi zinto ngizoyiqoqa. Ngifuna zome. Bheka kona lo mkhawuna nje into ekuthiwa ifoniki. Khona uzomzama nale number ke kaNkara umnike yona ngoba phela hayi mina ngiphindi lapha uzohamba isoba. Nginecebo la. Yazi ngicela ukuthi usisize ukuthi lo ahambe ashiye. Lithini mayicebo? Ukuthi senze sengathi ukudlungulile. Yebo wena uzoya ekamereni njengoba sila ufike ngesikhathi elele. Khumule. Ngesikhathi ekhumule. Khale memeza kakhulu, mina ngizobe ngilapha phambi komnyango. Biza ubaba wakho, uzohamba noma kanjani ngikutshela. Hayibo. Wema. Ngeke, ngeke. Uyabona ke nje leyo. Kuthi ungidlwengulile. Hayi ngeke mangicela uzame iplan. Wey, ayi wena ngani. Lo mfana sifuna hamba. Hayi hayi mangeke. Iza nelinye ke. Iza nelinye. Ngeke mangeke. Zama ungcono ukuthi umthengele igebengu. Ha ha ha. Umzimba wami. Ngeke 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 ngikwazi ngeke nje. Lalela la. Lo muntu osifuna ahambe. Futhi nami ngimdinga ehambile, wena umdinga ehambile. Akahambe lo muntu, alikho elinye icebo. Bewungakwenzi lokho usho ukuthi uhleli, asazi uzoyibonela nawe. Okay ke ma, kodwa eish, oh kulungile. Ngizozama ke ma ngoba nami ngiyathanda ukuthi ahambe lona. Impela akahambe. Yabo nje njengoba ugqoka nje ufika uthi nje ish kanye phelile. Bese uyamemeza ke. Ngavele ngayibona nje le. Oh ngizozama kodwa zama. Okay ma. Wena ma uzobuka iphonga leyo nkathi. Ngizobe ngiseceleni komnyango ngesikhathi wena ukhala ngimemeza ubaba uyeza kubaba. Uzombona into azokwenza yona. Wena uyahamba lo. Uyahamba. Sibize naye izingaphi lo muntu akhe sesiqedile vele. Okay. Yeah. Ngekho right mina ngizokwenza ukuthi ube right. Qonda ukuthini usihle? Ngempela ngempela yini ojule ngayo? Hayibo. Hayibo kwenzeka ngawo. Hayibo. Ezongiqhatha nobaba wakho. Sipho, uma usuzenza ingane wena umdala kanjena. Hayibo. Ngibhade bo. Sondela Sipho. Sipho. Sondela Sipho. Usukuba novalo. Ish. Wakho. Oh, hayi ngeke. Hayi khohlwa umnyango. Hayibo kanti Sipho wena unjani? Kanti ileyo nto ke bengiyifuna kahle kahle. Uzombonisa. Phuthuma. Hawu. Wenze njani? Baba waza phuthuma baba uzongibonisa usikhotheni lo wakho ngilethile. Waza baba gijima. Ukwenze njani? Hayi waza baba phuthuma. Le ngane iyadlwengula isigebengu lesiwangela sona. Siphuthumeni la. Yabo lesigebengu sale ndawo wayiletha. Woza. Buka baba nathi into ngisho ngalesigebengu. Isigebengu lesi. Isigebengu lesi. Wenzani wena? Wenzani? Wenzani? Usikhotheni ngengane yami. Wena usikhotheni ngengane yami. Shaya. Shaya. Shaya baba. Mfana ngizombulala mina. Shaya baba. Shaya. Yeah, shaya. Shaya. Udoti lona. Udoti. Yeah, yeah, yeah. Yes, okay. Weba, yini lento le? Zombulala. Khuluma ukuthi ubani. Akhulumela. Pushwa. Ngenzile. Pushwa. Hayi, pushwa. Pushwa manje pushwa. Hey, uthathelele le njalo. Hey, pushwa manje. Hey, pushwa. Ngizofica baba khuleka. Buya. Engu. Homa utaputani ka Max. Ngeke mntakamabe ngicabanga kodwa mase ngibuka into ezikhala kahle kanje sengicabanga umbhede kuphela manje. Asishone khona unemali nje. Manje shaya malini? Blocks nje siba u2 ubusuku bonke ayibo uzodla usuthe. Awu ngeke ngishaya ngithi. Awukodwa ubhuti omuhlanga uqhamukaphi ukusuka ngawo. Araza mfethu bakuthi kanjani abamashe mfethu ngeke u3 blocks mfethu. Afethu singathola la shithensi imoto esoshizila ngafe. Sesazi sidonsa kanzima mfethu. Yebo mama. Okay, kulungile-ke ninamalini-ke? Hayi bafethu hayi lilungile iroute bafethu kodwa ke phela soshaya noma kube i-hour phela bafethu. Ushe ma walizwaphi ikhekhe la 50 rand bhuti uyajabula xa sisebhatawet lana. Sala kanjani u-50 rand wakho bolile. Esifiso ziyabela apha ikhekhe kahle. Usale no 50 rand bakho baba. Hayi oh ngeke mina nje ngiyahamba nje i-roll on mengiyitholile oh sengiphelele ngisho nayo i-roll on. Ngibroke Hayi kodwa mina sihambeni awuyo kuleyo ndawo 50 rand mncane asambe sizoshaya. Celele la ekamereni uthi sizokhuluma singakhulumi phambi kwey'ngane. Baba ngiphatheke kabi kabi kabi. Uyibonile into ecishe yenzeka ngalesigebengu sakho. Ubonile baba, umfana ecishe edlwengula ingane nje ngingonakele lutho. Hayi baba ngempela i-wrong lento yakho. Namanje bongakayiboni iqiniso kodwa ngelinye ilanga uzolibona. Into engizoyenza nje ngizobulala umuntu. Uyabona lento eyenziwa yilo mfana. Hey, ingaphezulu kokuthi angazi kufanele ngenze njani. Kodwa wona amaphoyisa wafonelile. Ya, bese ngiwafonelile. Atheni baba, atheni awamfune lo mfana amthathe amvalele. Fanele nje amfune lo mfana agugele ejele. Umsebenzi wakhe nje ukuthi abolele ejele. Kumfanele lokho. Kodwa baba funda nje ngelinye ilanga ungahamba ucosha yonke imgelemba le eThekwini uyibuyise uyilethela endlini. Kahle hle baba asiphephile uma uzokwenze njalo. Uma uzophinda nangelinye ilanga uhlangana nomuntu umcoshe. Baba ukuhamba usiza abantu la akusizi. My love. Yini baba yini? Ngicela lolu daba silibeke ezandleni zamaphoyisa. Iwona sezophatha lolu daba. Thina ngeke sikwazi ukuliphatha ngoba okudlula la. Hayi mfethu awuthi mfethu. Ngisho inombolo esegrand kanje mfethu. Besiqeda zonke inombolo manje awuwazi. Siqedani. Thina kwethu ukuthi sehlise imoya Themba lami. Senzeni baba? Sehlisa umoya. Hayi bo ngeke baba ungazodlala la. Baba ngeke. Lo mfana lo wenza into embi kabi. Baba ngingazodlala baba. Ayikho ke nje lento oyishoyo. Baba, musu ungithinta baba. Angifuni ungithinta. Yabo nje wena baba, ayikho indaba yakho yokuthi uyindoda la ekhaya. Oh. Ukhuluma kumina kanje? Kungafuka ogcabe bame ngenyawo. Usazazi ukuthi unkosikazi noma usumile amasende esiswini. Yebo baba, lokuphakamisa kwakho umoya ngeke ukusize ngalutho. Ucabanga ukungibeka isandla uzomlandela umfana. Mina ngizokuyokubaba uzovalelwa. ulale lapha ejele. Ngaphela phela sidlala wena. Nkosikazi, angikaze ngicabange ukuthi ke ngikubeke isandla nje ngokwami empilweni yami. Futhi angicabangi ukuthi kuyokwenzeka. Kodwa nje ngicela ukuthi wehlise umoya my love. Kuzolunga. Okwenzekile kwenzekile. Sefanele sikubeke ezandleni zomthetho. Okudlula la sengadiphi umuzi wethu. Hayi baba ngiyezwa. Ngizowehlisa baba umoya. Kodwa ukuze ngibone ukuthi ngempela baba uyaxolisa. Cela umuzi omusha baba. Umuzi omusha nje baba. Sithandwa sami ngithengele umuzi nje ongaka. Lento nangidlaleni kade naniphuma mina ngizwa ukuthi ngubani. Khiphani ngalapho, khiphani, hambani. Ngifuna bakucele uzongazi kanzakini wena engifuna. Sipho! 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 Sihle. Sipho! Sipho! Sunjena manje. Uwena lo sungenza kanjena. Usunjena manje. Uwena lona usungenza njena. Nosihle. Nginjena ngenxa yakho. Kuthiwa ukwenzanga lo wakwenza. Mhlambe ngaba ngikho lana. Sipho, akusimina. Umama. Mina kangeke ngize ngiyenze yonke lento kuba umama wengekho. Nabo ubuntu. Sengibonile. Futhi nalesikhwama ngihamba naso mina. Sipho, ngiyakuncenga. Umama. Futhi uma ngifika ekhaya mina ngizombulala. Sipho, asigoduke siye ekhaya wena. Ngeke phela. Awusibheke usojani wena uyanuka manje. Ngiyaxolisa Sipho. Ngisho ukuthi mina umama ngizomtshela ubaba phela mina ngangingathandi ukuthi wena ube ile nto oyiyona. Uyezwa Sipho? Thana uSipho ngimbonile ngitshela ukuthi mina ubhotshile uphethe isikefu esiright. Ah kodwa mina ngigcwele ngobhotshile uphethe ugoloko. Sipho, Uyamazi ngavele simyeke nje sithathe umuntu angamazi uba wena. Ubani wena sisi? Ubani uyamazi? Ubani lo yasipho? Uyamazi. Sisi wakho wazona bazali Sipho. Usha wena ubona ukuthi unalengane. Sipho. Ngiyabasaba mina labana hayi ngeke. Mbuye. Sipho sigoduke. Sinenhliziyo thina mfethu, eh? Goduka, ufuna ukugoduka. Ufuna ukugoduka, ngeke ubuye la kuthina. Ngeke uze ubuye. Myeke mfethu ahambe. Myeke. Mhlawumbe ngishintshe igama lakho awuyona Yabona nje udlala ngathi. Eh mfethu alike elinye ngaphandle kwethu ngikutshela. Sokubamba yabona nje itheku lincane kabi ngeke yabona nje uzothi uphuma ngala Sinakade sabakhona Hlezi sila. Sibadala la eThekwini uzosikhumbula mfana wami. Sokubamba. Wasitshela ukuthi awunabazali wena. Uzosikhumbula Mhlawumbe mfana kuyena wami. ngisho usisi wakho nje lo. Namanga sokubamba nje ngisho igama lakho mhlawumbe akuyena uSipho wena. Ane. Sindela kulesikhwama. Kasikhona-ke kule album. Hayibo Jesu wami. Nkulunkulu wami, ngani yami. Hayibo. Kodwa Jesu ngizothini nje? Nkosi yami bengihlukumeza ingane yami. Hayi bo, ngiyofike ngithini nje kuJehova. Sawubona ma. Ninjani kodwa ma? Awu ma, uthi uright. Kodwa amehlo akho abukeka egcwele iy'nyembezi. Hawu, mntana, ya mntana, uthini? Ma, ya mntana, ya mina mntana. nguSamkile, umngani kaNosihle. Ma, Ya. angizi ney'ndaba ezinhle. Yini manje Nkosi yami? Phezu kwey'nkinga ey'ngaka enginazo. Kodwa ma yini inkinga? UNosihle angimazi ungenelwe yini. Yini wenzani-ke futhi lo phezu kwey'nkinga ey'ngaka enginazo la ekhaya? Esikoleni othisha bahlezi becomplaina ngayo. Akasawenzi umsebenzi wakhe wesikole and ubhanka ngisho amakilasi. Hey mntanami, nawe ngizela nendaba kaNosihle. Nginenkinga ungibona nje, bengibuka nansi i-album. Yini watholani kuyona ma? Njengoba ungibona nje bengibuka le album, kunomfana ade ehlala la ekhaya. Igama lakhe bekuwuSipho. Bengimhlukumeza mntanami, inhliziyo yami ibuhlungu. Ngingazi ukuthi ngihlukumeza ingane yami. Sengibona manje ukuthi kanti bekuyingane yami. USipho ma, lo behlala la ekhaya. Yebo. Uyamazi yini? Ngiyamazi ma, bengike ngifike la ekhaya. Phela mina ngumngani kaNosihle. Thusa mntanami. Hayibo ma. Ngingamtholaphi nje? Ngike ngimbone eThekwini. Akeve sengcola. Ngicela ungisize mntanami sihambe somfuna. Ayikho inkinga ma, singahamba. Hey, sohamba ngemoto. Kuthiwa la kimi angikuthathe ngikubisele emva ekhaya kini uyangiva ntombi. Yebo. Mangufaka ekhaya ngikunikete into lengaze ngithi mina ingumndeni kodwa lengaze ngithi mina ibantwana uyangiva. Asambeni ke mntanami, asambe. Ngena mntanami ngapha. Ntwanami. Ntwanami. Dloda leyivumele nto leyo mntanami. Utawulimala kabi. Utawuhlangana tingcinamba mntwanami tingcikitsi ungeke ukwati kutisuluyiva la mhlabeni mntwanami. Kusemhlabeni la kunetinkinga takhona. Niyayibona le moto? Angeke asincukeni bolova, asincukeni le moto. Uhlehla hlehla hlehla uKhisimusi phela lo. Ekuse, Sipho, anithatheni le moto bafethu. Isikhathi sishayile. Msayiponi, yazini mina ngizophuma ngoku-check ghost yabo. Mangufaka ekhaya ngikunikete into lengaze ngithi mina ingumndeni kodwa lengaze ngithi mina ibantwana uyangiva. Zangikhumbula mina. Mntanami Sipho. Zangikhumbula mina. Uthe, lalela, lalela. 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 Zangikhumbula mina. Angazi ngibuka leyo nto la manje idasijwayela kabi lokho angazi ukuthi abhekeni la. Bayeke. Hey, shaya lento Sipho, shaya lento sifuna ukuhamba man. Shaya lento mfethu. Yebo mfethu indaba manje yini sambeni phela. Hawu. Mfethu, asiyona abantu. Asiyona. Sipho, Sipho.